Sawubona, igama lami ngingu-Lady M kwa-Unica Wellness Center. La esidila khona nezigulo zomuntu, kungaba izigulo ezithinta umphefumulo wakhe noma izigulo ezithinta inyama. Leli ikhaya lokudetoxa. Siye sithi-ke ayikho into ebalulekile njengokuhlanzwa komzimba womuntu. Asiyinakekele imizimba yethu, siyinakekele ngaphandle, siphinde futhi siyinakekele nangaphakathi. Yiqiniso uma ngabe sikhuluma ngokunakekelwa kwangaphandle, akekho nje okaphume ekhaya engajikanga esibukweni, kakhulukazi masikhuluma ngathi thina abantu besifazane, ngenxa yokuthi sibiza ukuthi sifake wena ama-makeup, sifake yonke into ezosenza sibukeke kahle kakhulu. Kodwa manje umbuzo omkhulu uthi ingaphakathi lomuntu lona linakekelwa nini, kanjani, libhekwa kanjani futhi? Angikho-ke lapho namhlanje, ngizokhuluma kakhulukazi ngamapharishi. Lona uyena part 1 wethu esizothi uma ngabe sikhuluma sibheke amaphalishi, sibheke wena body cleanser, sibheke wena mshini wokudetoxa, sibheke nje iy'nkinga ey'ningi ey'suke zithinta abantu ngokwenhlalo yabo. La esandleni sami ngiphethe nali iphalishi libizwa ngeMoringa porridge, ngethemba ukuthi liyabonakala. Ngiphinde futhi ngizoba nepharishi elibizwa nge-vine porridge. Lamapharishi-ke ayatholakala e-Unica Wellness Center, ayatholakala futhi nasemafamasi ngokwehlukana kwawo. Ngisho noma ngabe kuthiwa use-Gateway impela phakathi, akhona lamaphalishi, ko-Bridge City akhona, koMlazi, koThongathi, ko-Verulam, ngisho nasesiphingo imbala, Pinetown, kwaDukuza, ngingabala ngithini, naphakathi enkabeni yeTheku. Kanti enzani Lady M lamaphalishi osigabisela ngawo kangaka? Uma ngabe sikhuluma nge-vine porridge, sikhuluma ngepharishi la eliwumuthi liphinde futhi libe ukudla. Umuthi kanjani? Yingenxa yokuthi-ke ey'nkingeni ezinye uyuhamba ubhekane nazo, njengokungayi kahle endlini yangasese, liyamlekelela umuntu leli pharishi. Wonke umuntu kufanele ukuthi uma ngabe evuka ekuseni aqale endlini yangasese, akhiphe lokho okungadingeki, bese lungiselela okusha okufanele kuqhamuke osukwini. Uma ngabe kwenzekile waze wangaya endlini yangasese waze wafaka okunye ukudla, waphinde wanebhadi lokuthi lokho kudla osukufakile kungakuphushi lokho okudala, wokwazi ukuthi-ke usulayishe ukudla kwayizolo nakuthange nangaleliya langa okungazange kwaphuma. So kubalulekile ukuthi qala endlini yangasese bese-ke ulungiselela ukudla okusha. Uma ngabe unaleyo nkinga-ke yokuthi endlini yangasese wena awuyi, uya ngoba usebenzise i-mail, angithi siyayazi i-mail phela, lesigubhu esikhulu okuyisona esiye sisebenzise uma ngabe sifuna ukuzikhulula kalula. So-ke thola i-vine porridge. Ngiyanxusa ukuthi qala ngaye ekuseni. Uma uvuka ekuseni, ayikho into ebalulekile njengokuthi thatha amanzi uwafake eglasini yakho abe yikota nje, faka usawutshana omncane, bese uthatha lawo manzi uwafaka emlonyeni, sakuqubha quku bese uyaphimisela. Ngenkathi usuphimiselile, phinda futhi okwesibili quku bese uyaphimisela. Uma ngabe usuqedile, usulungiselela ukuthi-ke lokungcola ebekade kukhona ebusuku bonke kuhleli emlonyeni wakho usukukhiphile. Ubona ngani ukuthi ngempela bekungahambi kahle njengoba ngikhuluma ngokuhlanzwa komuntu ngaphakathi? Ubona ukuthi ngenkathi ufela lamathe bengithi waqukuze, uwabona emhlophe. Abanye abantu bathi uma bevuka eza ukuthi amathe agcwele umlomo, aqale ahamba ayowafela kuqala andukuba abuye. So yingakho-ke sikukhuthaza ukuthi qala ngokuxubha umlomo wakho ngamanzi anesalt, bese kuyima-ke uyosebenzisa-ke isixubho. Uma ngabe usuqedile, qala kulungise isidlo sakho sasekuseni. Uyazi ukuthi udla ngasikhathini. Lo othi endlini yangasese akayi, ngicela sebenzise nali iphalishi, ngithe i-vine porridge elitholakala e-Unica Wellness Center nakwamanye amafamasi. Uzothatha nje iy'puni zakho ey'ntathu, uyazithela endishini yakho noma ekomishini yakho,
ungitholela i-yogurt eplain noma efruity, kukuwena ukuthi-ke uthanda yiphi. Kepha kuphoqelekile ukuthi uma unenkinga kashukela ngisebenzisele i-yogurt esuke iplain le ngenawo ama-fruit. Uthatha iy'puni zakho ey'ntathu uyathela, uthatha i-yogurt yakho uyathela, uyamixa, uyahlanganisa, uyadla. Uma ngabe lokho engikhuluma ngakho kungekho, thola ubisi lwakho, uthole ihani esibiza ngoju. Nayo futhi ngokunjalo uthatha iy'puni ey'ntathu uyahlanganisa, uthatha ubisi lwakho uyathela, uthi teaspoon yakho yehani ukumixe ndawonye bese uyadla. Ngithanda kakhulu-ke kubantu abathi yo Lady M, mina ngifuna ukwehla emzimbeni, ngingenze njani? Leli phalishi-ke into engiyithanda kakhulu ngalo, liyalwa futhi namafutha asuke engadingeki emzimbeni womuntu. Likhipha amafutha angadingeki bese lifaka amafutha adingakalayo. La ngithanda khona kakhulu usutha usuku lonke. Try me, uzoyibona lento engikhuluma ngayo. Ekseni wena uthatha leli phalishi, uthatha iy'puni ey'ntathu, uthela endishini yakho, uceleni i-bowl, uthatha a-plain yogurt uyathela, uthatha ehani uyathela i-teaspoon, bese uzongithathela a-lemon. Yabona-ke lapho sesikumuntu manje othi mina ngifuna ukwehla emzimbeni. U-eda ne-lemon bese uyadla, usuthe usuku lonke. Ngokwenze njalo kwakho uzobona i-system yakho izobe isijwayele ukuthi mina ngizile izinto eziqinile, kepha ngidla into e-light. Ukudla okuqinile ongenani sengaze ngiyokubona late. Nakhona mnyu yazi ukuthi wena ufuna ukuncipha emzimbeni. Le ukuncipha emzimbeni kayikazi ibe lula. Ibiza ukuthi khetha ukuthi yini oyidingayo, yini futhi ongayidingi. Ayikho into enzima njengokuthi uthi wehle emzimbeni kodwa uthi uphumela ngaphandle uvela uzwe inyama emnandi enuka kamnandi engengisho ukuthi eyakuphi, ujike ungene phakathi ulayisha amafutha nakuba wena kade kuseni ukhipha amafutha. Uyayibona ukuthi i-process le. Yingakho abantu abaningi sihamba maqede bese sijika endleleni. Sengibaleni ngibale kwi-vine porridge ngabala ungayi kahle endlini yangasese, ngazobala ukwehla emzimbeni. Sengisukile-ke lapho sengiya kule ejabulisa abantu abaningi. Hayi yabona-ke le iyabajabulisa abantu abaningi. Bhuti wami sondela, ma bhuti sondela, sizokhuluma ngethinta inkonzo yasekamereni. Yangibona nami ngiyasmile. Uma ngabe sekukhulunywa ngethinta inkonzo yasekamereni, yile phela exabanisa abantu kakhulu. Uzwe umuntu sekulula nje ithandani, uzo omunye ethi angifuni. Uba sathe ubaba athi angifuni, kusho umama, kusho mina phela, angifuni. Yande lento yo angifuni. Angifuni-ke weyithandwa zami uyingozi kakhulu ngoba ugcina uthuma abantu baphumele ngaphandle. So ngenkathi usubona ukuthi kuney'nkinga ezenzakalayo ezenza kube khona angifuni, abantu ababili kubalulekile ukuthi bahlale phansi bese beyakhuluma. Sithandwa sami, yini edala ukuthi ngaso sonke isikhathi yande lento ka-angifuni? Uzobe sekubekela umama ukuthi isizathu ngabe siyini. Mhlampe wena baba akusahambi kahle phela kusobaba, njalo wena ojabula kuqala kodwa umama akasajabuli. Kubalulekile ukuthi uma ngabe sikhuluma ngale ndaba ethinta uthando enkonzweni yekamelo, bobabili abantu abathokoze. Mangingathokoza oyedwa qeda aphenduka abheke odombweni. Mina ngidinga isiphundu sakho sithandwa sami, kodwa ngidinga wena. So ngaleyo ndlela kubalulekile ukuthi nopartner wakho menze akuthokozele ukuba senkonzweni yasekamelweni. Uma ngabe kungenjalo, zitholele leli phalishi elibizwa nge-vine porridge. Kungenzeka baba kwa inkilowo nje usuyakushodela enkonzweni yasekamereni akusayeki ngendlela efanele. Uyamthinta owesifazane agcine eyilungele kodwa futhi engafiki la kufanele ukuthi kufike khona. Uma ngabe u-ink ungasekho epenini lakho, umbuzo uthi lelo peni lizobhala kanjani. Alikho ipeni lake labhala kodwa u-ink ungekho. Bhuti wami nangu u-ink wamadoda, vele nje udle leli phalishi ekuseni bese u-ink uba khona epenini lakho. Mama, kungenzeka dadewethu ney'nsuku zakho awusazi ukuthi kambe zayiqonda noma zayitsheka uma kwenze njani. Ake siyibuyiseleni endaweni yaso. Uma udla i-vine porridge, ama-hormones wakho azokwazi ukubhalansa ngendlela yakhona. Iyahlupha-ke le yama-hormones kakhulukazi uma singabantu besifazane, ngenxa yokuthi once ama-hormones wakho angabhalansi, uyavuka ekuseni umuntu usenenhliziyo encane,
Uyavuka ekuseni umuntu usedinwe ubala kube sengathi uncishiwe kanti akancishwanga. Uyavuka ekuseni kwayena akayiqondi nje ukuthi kwenzakalani, avuka ageze hamba edolobheni, methi esedolobheni hawu sebeyamqhebosa isisi sekonakele ngapha. Yingoba usevele waba seyinsukwini kodwa engekho aware, angazange waba khona ama-signs amsayinelayo ukuthi thatha izinto zakho uyifake esikhwameni. So-ke uma udla i-vine porridge, ama-hormones wakho ayabhalansa ngendlela efanele ukuze konke kuhambe ngendlela okufanele ukuthi kuhambe ngayo. Iy'nkinga zamathambo wegogo wemkhulu, angazi ukuthi why ngibiza ogogo nomkhulu, ngenxa ukuthi leya nkinga yamathambo ihlasela ngisho abantu abasha ngenxa ye-acid esiphuzayo. So-ke uma ngabe sidla i-vine porridge nakanjani uketshezi uyobuyela kuma-joints, abantu bangabi nenkinga. Awukulitholeke leli phalishi, angingakhulumi kakhulu ngoba uhambe sisazolihamba lude kakhulu. Thola lamaphalishi ethu, ngizobuya futhi nezinye izindaba ezimnandi ezijabulisayo nezifundisayo. Uma ngabe ukude neTheku, leli phalishi thina siyakwazi ukuthi sikuposele lona lifike qathatha la usuku khona. Okubaluleke kakhulu vele usithinte ku-0727326787 kodwa inamba nansi nala kwi-screen uzoyithola bese uxhumana nathi singaba kwa-Unica Wellness Center. Ngiyabonga.